Amen. Sisaqhubeka bazalwane. So kuba nomoya obambezela izinto, obambezele inhlupheko, ivela ngendlela, iveza ngendlela eningi, kufa ama-relationships, kufa nje things, ngisho nezinto around you, ama-objects amanye ayafa ngenxa yalo moya. Indaba yalo moya i-serious, but uNkulunkulu uyakwazi ukumsiza umuntu, uyakwazi ukumsiza umuntu uNkulunkulu, okay? Ikona okubalulekile lokho ekumele sikuveze, okay? So I'm not saying this to condemn you ukuthi ngiyakusola, siyakuhleka, siyagxeka, no. Sisho lento esishoyo ngothando ukuze sizakale, sikutshela iqiniso ngothando, okay? Sonke sinemuva, we've all been through some things. uNkulunkulu asikhulule kuzo, usikhulule entweni eziningi uNkulunkulu, sasizakala wasikhulula. iBhayibheli abanye bebenjalo, kodwa nigeziwe, nihlanziwe, ningcwelisiwe ngegama likaJesu nangomoya ongcwele, yawashed, yasanctified, yajustified, nilungisiwe isho kanjalo. So but we need to deal nezinto, ama-transaction amoya esawaqala asanamagunya namalungelo phezu kwempilo zethu, okay? So iBhayibheli, yazi iBhayibheli, let me mhlawumbe ngisize iBhayibheli ukuthi kanjani. iBhayibheli ifana njenge-constitution. iBhayibheli liyakutshela iqiniso, liyakutshela umthetho ukuthi uthini, ukuthi izwi kaNkulunkulu lithini. So izwi kaNkulunkulu ama-spiritual, ligcwele imithetho kamoya, spiritual laws nama-spiritual principles, lento esibiza ngama-principles. So igama izwi kaNkulunkulu ligcwele ama-spiritual laws nama-spiritual principles, ama-spiritual principles, izimiso. So izwi kaNkulunkulu linemithetho nezimiso zikaNkulunkulu. So le imiso lezo esezwini kaNkulunkulu zithinta izona eziguida indawo kamoya, embusweni wokulunga, wokukhanya. They also nembuso wobumnyama nayo, they are guided by the same spiritual laws. For example, yezwakala sizowabhesa so lemithetho neyimiso ezizwa uNkulunkulu, so lokhu sibheka. So izwa uNkulunkulu efana njenge-constitution. I-constitution lifana njenge-constitution. I-constitution siyazi-ke ukuthi iyini kangithi iyona into, umthetho, umthetho wesizwe, umthetho sisekelo. Izwa uNkulunkulu lumthetho sisekelo, yeah, umthetho sisekelo. That's what the word of God is, enemiso nemithetho kamoya. So spiritual laws nezimiso zikamoya ezilawula yonke into. Sashilo ukuthi indawo kamoya iyona elawula indawo yalemhlabeni, indawo kamoya iyona ezala izinto lamhlabeni. So once unalokuqonda lokho, kulula ukuthi izinto eziningi uziqonde ukuthi indaba zenzeke, okay? So asiqhubekeni ke lana ke okay, siqedile lapha verse 3. Awuyakulala nesilwane uzingcolise ngaso. Awuyakulala nesilwane, kusho ukuthi bekwenziwe eGibhithe lokho. Bekwenziwe eGibhithe lokho. Kwenziwe lana, khona imimoya yobumnyama ekhonza ngokuthi ulale nesilwane. Khona imimoya yobumnyama ejatshuliswa ukuthi ulale nesilwane. Kusho ukuthi bekwenziwe eKhanani lokho. Okay? Yeah, so Africa is not as perfect. Africa sithi besina uNkulunkulu bethu lingakafika iBhayibheli uze inkulumo enjalo, bese uNkulunkulu lethu, bese indlela zethu, bese isiko lethu, inkolo zethu. Yeah, well iBhayibheli leli liyasivezela, and umasho lento le akakhuluma abantu abamnyama kuphela, because eKhanani bengahlala abantu abamnyama eKhanani. eGibhithe, yes, bekabantu abamnyama. Umuntu uzothi hayi lesa sikhathi mhlawumbe bengabona abantu abamnyama, hayi i-topic for another day ke leyo ke. But ke eKhanani bengabona abantu abamnyama. And lento ayishoyo is not only specific to akabhaleli abantu abamnyama. Leli Bhayibheli leli ubhalele isizwe saka-Israel, isizwe saka-Israel nababonke abantu abazomlandela lo nkulunkulu ombolela eBhayibhelini. So it's not race specific. So I don't know why futhi umuntu uzokhutshwa yini mangabe iBhayibheli lithi ungalali nesilwane, ukuthi uzobulalana nesilwane. I think kwayona nje unembeza wethu uyasifundisa ukuthi lento leyo ku-wrong, i-wrong lento leyo. Lithi iBhayibheli Izinengiso lithi owesifazane nowesifazane akayakuma phambi kwesilwane ukuba alale naso, kuyichilo. Yet we know what is happening in this present day. Kukhona amazwe la kusemthethweni khona ukuthi ulale nesilwane. Yebo, bese khona amazwe la kwenziwa khona kuyafihlwa kodwa. I've even seen it nala eSouth Africa.
emsebenzini ngisebenzayo ngabaningi icase kufika umuntu othize so kuyenzeka angishiye lapho angifuna ukuveza okuningi. Right, verse 24, ningazingcolisi noma ngayiphi yalezo zinto. So ilavesi Bible kuhle izinto lezo ziyangcolisa zingcolisane ke. Zingcolisa number 1 umoya wakho, zingcolisa number 2 umphefumulo wakho, number 3 zingcolisa umzimba wakho, number 10 so zingcolisa nani? Nezwe. Asiqhubeke sifunde. Ngokuba izizwe engazixosha phambi kwenu zazizingcolisa ngaso ngishilo-ke. Gibhithe naseKhanani izinto kade bezenza lezi. Okay, so ke izinto kade zenziwa eGibhithe naseKhanani. So ukuthi ziyisinengiso, okay. Izwe lonakele yingako ngalihambela izwe lonakele yingako ngalihambela ngenxa yobubi balo ukuze ngilijezise izwe labaphalaza abantu balo. So lezo lezo zenza ukuthi izwe liphalaza abantu. So mangabe la for example la sihlala khona sithi edolobheni ngihlala khona mina ebizwa ngeMoy River. eMoy River kwenziwa isinengiso, mhlambe kuchithwa izisu, ingane zinikela kuMolek phela bathi ngokuthi zikhishwe noma kuthiwa khishwe ngephilisi noma zikhishwa ngokuthi kuzidonswe ngeinsimbi nani lokho kwenza njani? Kungcolisa labantu abakwenzayo lokho. And kwenza njani? Kungcolisa nomhlaba, kungcolisa izwe lonakele kona izwe, and then kwenza ukuthi kubiza ukuthi uNkulunkulu alehlulele izwe. Abanye abakabana lenkolo ukuthi ke hayi uNkulunkulu wahlulela uJesu wahlulela uJesu konke ukwehlulela kaNkulunkulu kwalaphezulu kwaJesu. No, not really. Because ngizokutshela angifuni igcina ngibiza indawo ezithize lezi la South Africa namanye amazwe ngindivezela ngithi okay, ngithi lesizwe lesi awupheli unyaka ngazange kube nezikhukhula. Why? Yini? Impendulo nayo ngiyakunikeza ke. Sengizama ukukhombisa ukuthi ke le imiso lezi nemithetho kamoya le imile isa-applya. uNkulunkulu kumele ahehlulele la kwenziwa khona isinengiso until kuba khona ukuquqa nokuyisola nokuphenduka kubantu abasenzayo leso sinengiso, baxolisa kuNkulunkulu, babuyisana noNkulunkulu, bamelana nalesiqalekiso, bavumise nozabo. Hayi, ukwehlulela kuzowehla impela, kuzowehla ngoba usathanda ube namagunya, ngoba ngokwenza izinto lezi bazenza babe munye nale mimoya leyo abenzela yona, noma bona bathi benza bayayijabulisa, kodwa lezi lezo abazenzayo iziyini kahle kahle ziyindumiso, zingumnikelo, zingumhlatshelo to le mimoya le njengoba besishilo ukuthi kukhona oBhaal kade bekhonza, oMoleki, oAshteroti kade bekhonzwa, oDagon kade bekhonzwa. Sizazokhuluma ngalezo thixo lezo specifically ngelinye ilanga siyithinte sichaze ukuthi indaba yazo ihamba kanjani. Amen. Awuphi sabusiseka sasizakala. Okay, verse 25 asiliphinde. Excuse me. Uthi izwe lonakele yingako ngalihambela ngenxa yobubi balo ukuze ngilijezise izwe labaphalaza abantu balo. Uthi izwe lephalaza abantu. Izwe liphalaza kanjani umuntu? Earthquake, volcanoes, laphalaza imvelo, ngisho nemvelo ize nayo imvelo ize nayo ibe affected, kwenzeka izinto ezingazinhle kuyimvelo ngenxa ukuthi izwe liphalaza abantu. Alright, verse 26, niyakugcina izimiso zami nezehlulelo zami, aniyakwenza nesisodwa salezi zinengiso aniya zonke konke kuyisinengiso. Mangabe ucabanga ukuthi mhlawumbe khona okungasona isinengiso kulezi zinto, uthi aniyakwenza nesisodwa salezi zinengiso, noma ngabe ngolibo noma ngomfuso ogogobele phakathi kwenu. Amen. Bese ngokuba abantu bezwe abaphambi kwenu bazenzile lezi zinengiso. So bekwenziwe eKhanani. eKhanani ke bengabona abantu abamnyama. So lezi zinto lezi not limited to umuntu omnyama, it's not limited to umlungu. Lezi zinto ayishona le imiso lezi is for wonke Israel and nabazalwane or amaKristu. Asikwazi ukwenza lezi zinto lezi.
ngokuba abantu bezwe abaphambi kwenu bazenzele lezi zinengiso. Ngakho ke izwe langcola, ngishilo ukuthi liyazangcolisa ngithi izwe liyakuniphalaza uma nilingcolisa. Izwe liyakuniphalaza uma nilingcolisa. Izwe, once you see natural disasters, wokwazi omunye uzothi hayi iBhayibheli lithi insuku zokugcina kuyowenzakala. One of the things why insuku zokugcina is because kuyowanda ububi, inengiso ziyobe zenzeka kakhudlwana. That's why, so as a form of ukwehlulelwa, that's why you're going to have natural disasters where imvelo ikwenze ikhafula umhlaba, izwe liphalaza abantu ngoba abantu balingcolisile. So ngizama ukuthini, so every time la kwenziwa khona isono bakwethu, isono sikhulula imimoya emibi, amadimoni ukuthi alawule endaweni. Na amadimoni ane-assignment assignment eyodwa kodwa eziveza ngendlela eyintathu: ukuntshontsha, ukubulala, ukubhubhisa. Ukuntshontsha, John, ivangeli kaJohn chapter 10 verse 10, ukuntshontsha, ukubulala, ukubhubhisa. I-assignment kaSathane leyo namademoni akhe. So uSathane noma ngakuthembisa into enhle, wazi ukuthi isiphetho sesivumelwano sakho noSathane ukuntshontsha, ukubulala, ukubhubhisa. Noma uSathane athi unezingcebo, kodwa isiphetho saleyo ngcebo leyo lithi iBhayibheli inkokhelo yesono ukufa. I-assignment kaSathane ukubulala, ukuntshontsha, ukubhubhisa. Sathane hayi uSathane uzokukhokhisa, mhlawumbe ekuqaleni angeke ukukhokha kodwa ekugcineni into eSathane aze ngayo izofezeka. Ukuntshontsha, ukubulala, ukubhubhisa. Ungalingi udideke lapho, ungalingi udideke. Verse 28, Leviticus 18 verse 28, izwe liyakuniphalaza uma nilingcolisa njengaloko laphalaza isizwe esasikhona phambi kwenu. Verse 29, noma ngubani oyakwenza lezi zinengiso, lowo muntu uyonqunywa kwabakubo. Ngalokho gcinani umyalo wami ukuze ningenzi nasinye sezinengiso ezenziwa ngaphambi kwenu, ningazingcolisi ngazo ngusimakade nguNkulunkulu wenu. So uthi uNkulunkulu umuntu wenza isinengiso uyokunqunywa. So what was happening, ngeke ngayisho lento le before, but kuma video lawa esingisi kakhulukazi ngenza ngesingisi, but ngizoyisho nala. Lezo uma uthi uNkulunkulu noma ngubani oyakwenza lezi zinengiso, lo muntu uyonqunywa kwabakubo. Yini ukunqunywa kwabakubo? Ukufa. Mochaka lokunqunywa ukuthi ukhuluma ngani, which shall be cut off. Ukufa, ukufa ngokushisa noma ukufa ngokukhatshwa ngokukhatshwa ngamatshe. Amen. So ukufa ngokushisa noma ngokukhatshwa ngamatshe. Amen. So into ebenzeka bekushijeziso lokho sesekwenza lesinengiso lesiki. Why ke manje umuntu uzothi uNkulunkulu wanonya wabajezisa abantu wabenza izinto lezi, indaba ngabathetheleli uNkulunkulu kanti akathetheleli. You need to understand ke umthetho kamoya ukuthi indawo kamoya isebenza kanjani. Lesikhathi uNkulunkulu enikaza ekhipha lezi imiso nezehlulelo nale imithetho kamoya le belingekho igazi elikwazi ukuhlenga umuntu owenze lezi nengiso lezi. Ngamanye amagama igazi lezilwane, as much as bebachitha igazi bebenza imihlatshelo yegazi, benzela uNkulunkulu emsamo, benzela umsamo uNkulunkulu, bese noma emsamo noma etempelini bechitha igazi, bechithela uNkulunkulu, hayi abantu abangasekho, hayi amadlozi, hayi abantu bakubo, bachithela benza umhlatshelo kuze izono zabo zimbozwe, so their sins could be covered. So basenza njalo ke. So kukhona ke izinto la igazi lesono belikwazi ukuthi lihlenge khona, and then bekhona izinto elingakwazi igazi lesilwane ukuthi limhlenge umuntu. And for example lezono lezi ayibala la ayibiza ngesinengiso, igazi lesilwane belingakwazi ukuhlenga. The only solution was ukuthi lo muntu loyo abulawe, ngoba uma ngabulawa lowo moya lowo osomlawulayo, lelo demon lelo eselimngenile limlawulayo lizofafazeka esizweni sika-Israyeli. That was the reason why umuntu bebulawa.
ngoba kuzona zonke izono wena uNkulunkulu athi khona umuntu akabulawe. It's the same reason why uNkulunkulu athi abantu abenza lezi zinto lezi, umuntu lalela uNkulunkulu athi mhlambe asibheke enye indawo. Sazofika baseGalatia chapter 3 verse 13. Ngiyazi ukuthi asivule khona but sizofika khona. Ngizama ukukhombisa ukuthi iBhayibheli liyaphila iBhayibheli ukuthi laphila kanjani, ukuthi inkinga eziningi esinazo namhlanje iBhayibheli liyakwazi ukuyichaza ukuthi why we have so many problems. Sinenkinga eziningi esithi masihamba izangoma nezinyanga ofusha ukuthi iBhayibheli singahambi labantu labo, singayi kubo, singayi kwabantu abanamadlozi, nabantu sisiyobhula nani abantu abanamalozi nani. Ngoba bazositshela ukuthi hayi kumele wenzele abantu abakini umsebenzi, kumele uhlabe, kumele wenzela nje. Angeke bakutshele ukuthi no, lento le angeke bakutshele iqiniso likaNkulunkulu, iqiniso lezi kaNkulunkulu ukuthi no, it's because mhlawumbe lento lena is because ekhaya kube kwaba khona isikhathi la kube khona abantu mhlawumbe abathakathayo as a result of ubuthakathi babo. Manje nina senihlukunyezwa imimoya yenhlupheko, sekunokhondolo noma isiqalekiso senhlupheko esinihlukumeza noma sinibambile nonke la ekhaya khona umuntu owake waya emsamo, amagama yomsamo ubumnyama. Imsamo la kunemoya ethize wacela usizo ukuze awine icala, ngenxa yokuthi le moya yamsiza ukuthi awine icala. Le mimoya leyo sekuyiyona manje enihlukumezayo, iyona le moya enilalayo ebusuku, iyona le moya enigulisayo, iyona le moya le enibulalayo, iyona le moya le enenza ukuthi nihlupheke. Angeke banitshele lokho. Naloko manje bathi hayi abadala banjabulile bafuna nenze umsebenzi bantshele izinto ezingeke zinisize. Kunaloko ziwenza ukuthi amaketane esitha anibambe kakhulu. Ilento eyenzeka leyo ke uma nizowenza lento abazozisho, ngoba khona ufika lapho wenza ezinye ivumelano, ufika ichitha igazi. Lithi iBhayibheli singachithile igazi, singazicabe sigcabele abafileyo. Bazofika bathi igcaba-ke, ngokugcaba ke wena ke usuphula umyalo kaNkulunkulu. Lisho njalo iBhayibheli, Leviticus isahluko 19 verse 28, mankhumbula isahluko 19 verse 28 lithi singazicabi sigcabele abafileyo, singazicabi. Mhlawumbe siqale khona, asiqale khona lapho mhlawumbe ningathi ngikhuluma ivesi, nginikhombisa ivesi, ngizonikhombisa ke ivesi ayikho inkinga. Leviticus 19 verse 28 lithi uthi aniyakuzigcaba, ngazi manje siyafunda sonke. Leviticus 19 ngifuna ukuvula ama-version amabili. Leviticus 19 verse 28 right. Okay, isho into eyodwa amabili ama-version noma uZulu 50, uZulu 2020 lathi ngoZulu 59. 19 verse 28. Ngiyathemba sesifikile sonke. Amen. Senifikile nami. Right. Ithi akuniyazi ukuthi ngoZulu 20 uthi aniyakuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo. So why ugcaba yini? So uchitha igazi uchithela abafileyo, wenza isivumelane nemimoya yokufa. Le moya sithi amadlozi, kodwa kubona akusima uthi idlozi abantu bakini abangasekho. No, akulona umuntu ongasekho. Lithi iBhayibheli umefile umzimba wakho ubele ehlabathini ngoba wenza ngehlabathi, ehlabathini. Uma nomphefumulo ubele kuNkulunkulu wayewehlulelwa kuloko akwenza emzimbeni. Isho njalo iBhayibheli. Mabe yakholwa iBhayibheli, mabe yakholwa iBhayibheli ke hayi ke uzositshela wena ukuthi umoya ke uyaphi ke ula umuntu afela khona. Unilinde ukuthi imlande ngehlahla ngumlahla nkosi, noma umuntu usemanzini. Ngoba abanye bathi basemanzini babalanda emanzini, abanye bathi basemathuneni babalanda emathuneni, abanye bathi basemsamo ekhaya. Yabo, sazokhuluma indaba yomsamo siyijulile ngempela, siyijulele. So Leviticus 19:28 uthi aniyeke uzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo, aniyeke uqopha imibhalo emabalabala kuyo ini imzimba. Ngikusimakade uZulu 20 uZulu 59, sorry, uZulu 20 ngifunda uZulu 59
uZulu 59 verse 28 uthi wona ke uthi uverse 28, aniyeke uzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo, ningazilobi amabala, nginguJehova. Awu, kwaze kwazwakala bo, ngiyezwa mina, ngiyezwa. Uthi aniyeke uzigcaba. So asigcabi sigcabele abantu abangasekho. Asigcabi ngoba kusho isangoma sithi lokhu kumele ngikwenze lokho oza ngigcabe. Uma isangoma sikwenza lokho, anti isangoma sibenza ngabantu abangasekho, sibenza ngamadlozi. Hey, kusho izaNkulunkulu akusho mina njalo. Abantu bangangikwateli bathi hayi lento engisho ayikho. Sekuzofika lo mbuzo manje iBhayibheli lapha lo bani. Nami ngizokubuza ke i-textbook le physics ofunda esikoleni lapha lo bani. Lapha lo bani. Le physics ofunda esikoleni. Lapha lo umuntu. iBhayibheli libhale ubani? Libhale umoya, libhale umoya ongcwele ngomuntu. Amagama umoya ongcwele ubona wona ubuhola abantu. Lithi iBhayibheli lona manje sichaza lona lithi onke imbali iphefumulele ngoNkulunkulu. Amagama lento abayikhuluma ibingasuka emakhanda abo. Ngoba namhlanje yazi yahlekisa abantu bangacike, kodwa ke isiphi isizwe esineyinkinga ungidlula zonke izizwe. Noma ngibuza nje yipi i-race ngokwebala nenkinga. Akubona laba benza imihlatshelo kakhulu. Phela thina kumele ngabe ngeqiniso abantu abamnyama kumele ngabe bacebe kakhulu ukudlula bonke abantu ngenxa ukuthi siyayenza imihlatshelo, sinemsamo. Manje inkinga imsamo yethu ke ayiyona imsamo yokulunga, yena imsamo kaNkulunkulu, imsamo yemoya omnyama. Sizofika kumsamo but nje ngiyayikha phezulu kancane. Ukuchitha igazi kunenkinga, but nali iBhayibheli selishilo aniyeke uzigcaba. Right, asehleni kancane siya lapha ku verse 31. Verse 31 Leviticus 8:19 verse 31 uthi ningaphendukeli kwaba namadlozi nakubathakathi. Hawu, ningaphendukeli kwaba namadlozi. Hawu, uNkulunkulu kanti awusebenzi ngedlozini wena. Ningaphendukeli kwaba namadlozi. uNkulunkulu kanti wena amadlozi akasinxuseli phambi kwakho yini? Awekho ezulwini nawe. Ningaphendukeli kwaba namadlozi. Kwabona ukuthi isihlobo sakho sisezulwini, uthatha ichance, yazi unesibindi, so ninesibindi ukuthi nithi emngcwabeni nifaka abantu ezulwini. Sesiyambona ungena ezulwini, siyamfaka ezulwini, siyamnxusa ukuthi engcela ezulwini ukuthi angene ezulwini. No, awukwazi ukunxusela umuntu ukuthi angene ezulwini. Umuntu ungena ezulwini ngoba ukhethe uJesu Nkosi umsindisi, waphila impilo engcwele, wafela enkosini, wathatha isinqumo ukuthi ukhethe uJesu, waphila kuJesu, wahlala kuJesu. Umuntu loyo ozoya ezulwini ke. So umuntu okhethe uJesu before efa, asithi umuntu ke uba nenhlanhla ukuthi ke mhlambe ufa ngokugula, ukugula kumphethe, usembedeni, sifike simshumayeza, khetha uJesu, abese ke umphefumulo udabula amafu. Lo muntu loyo cisha usezulwini ngoba ufe ethethelwe lizono sakhe. Iziqalekiso will not take you to hell. Sibuyisene noNkulunkulu. Manje le iziqalekiso lezi esezukulwane ziyasibambezela, zibambezela impilo yomuntu, zihlukumeza impilo yomuntu. No, sibuyisene noNkulunkulu. Asikasho ukuthi awusindiswanga. We are just saying ukuthi kunezinto owazenza kumuva lakho noma ezenziwa emndeni wasekhaya nawe zikufakayo ngoba unegazi elilodwa nabantu bakini abenza lezi zinto lezi. Yabo, ngamanye amagama sikhuluma ngezono zegazi lasekhaya. Izono mangabe ngikhuluma ngekhaya ngikhuluma kule izono zakwasibiya, izono zakwasibiya. Okay, so uNkulunkulu akasebenzisana namadlozi ke, akasebenzisana namadlozi, akasebenzisana nemoya abantu abafile. Right, verse 31, ningaphendukeli kwaba namadlozi nakubathakathi, ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo. NginguJehova uNkulunkulu wenu. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Ngamanye amagama uNkulunkulu akakhulumi ngamadlozi, akathumeli amadlozi ephusheni, amadlozi akasinxuseli kuNkulunkulu, akekho umuntu endlile emhlabeni akabi isidalwa, isidalwa sinxusela cha. Umuntu mendlule emhlabeni akabi ingelosi. Ingelosi ayikasi yaba nomzimba. Ingelosi into umoya. iBhayibheli ingelosi zingomoya, zidaliwe. So azibona abantu abeke baphila la emhlabeni babese bandlula. Cha, uNkulunkulu ingelosi zazikhona umuntu angakadalwa, zikhona. So umuntu akabi ingelosi mefile. Umuntu uyahlulela. leBhayibheli lihlele kulezi zinto ezenze asimzimbeni. Umuntu akabe isidalwa futhi akabe isidalwa no, lento esidalwa le excuse me,
into yesidalwa lalela umuntu isidalwa sikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli umuntu uKristu isidalwa esisha. Kusho ukuthi angangabe uKristu beyisidalwa esindala, uma uKristu isidalwa esisha. So uyisidalwa ngamanje lamhlabeni, awubi isidalwa usufile. Zikhona ke izingelosi ezibiza ngezidalwa ezulwini. So umuntu uma efa akabi isidalwa, akajoyini ingelosi ekuthiwa yidalwa. No, zidalwa ngoba idalwa esisezulwini izingelosi ezidaliwe kwasekuqaleni kwesikhathi, noma uNkulunkulu indlela ayidale ngazo, uzidale, he created them, ziyizidalwa yezwakala. Lezo dala zihlezi sesihleleni siphambe zehlelo sikaNkulunkulu since the beginning of time. No, or since they were created. Azikase zaphilela emhlabeni. Idalwa akuzona abantu baphila emhlabeni basebafa, abantu babesayidalwa. Umuntu efa uyahamba uyohlulelwa, ukuhlulelwa kwakhe uyophelela ekupheleni okuphakade noma ekufeni okuphakade. Sikhona isihogo. Ngiyazi mhlawumbe umfundisi wakhe akasayishumela intshubela ekhuluma ngesihogo, mhlawumbe akwase wafunda amavesi akhuluma ngesihogo. Ikhona indawo ekuthiwa isihogo. Sikhona, there is a hell, there is a heaven. Mara bekhona izulu, sikhona isihogo. Angeke ukuthi khona izulu kuphela wonke umuntu ezulwini. Oh no. Means I understand lento esibiza ngobulungiswa bukaNkulunkulu. I will understand lento esibiza ngobulungiswa bukaNkulunkulu. uNkulunkulu baba, uNkulunkulu oneqiniso, uNkulunkulu onothando, uNkulunkulu owenza ubulungiswa, kumele asehlulele isono, akwazi ukushaya indiva, kumele asehlulele isono. So isihogo ilapho abantu abafebeza izono, behlube bengazani noNkulunkulu, behlubukile uNkulunkulu, baphelela khona, because indawo yabo indawo yabo eyisiphetho, sebethola ukwehlulelwa okubafanele for izinto abazenzile basesemzimbeni. uNkulunkulu ngoba uluthando, yazi uthando ukuthi nenzondo bakwethu. Njengoba uNkulunkulu eluthando, uNkulunkulu yakuzonda ukufa, akufikanga ngayo ukufa. Njengoba uNkulunkulu uthando, uNkulunkulu ukuphila, uyakuzonda, uyayizonda abortion. uNkulunkulu ayithanda ingane, ingakho uyayizonda abortion, because abortion ilimaza ingane. uNkulunkulu uyayizonda into elimaza umuntu amdalile. Amen. Awuphe nisakhona. So kubalekile si-understand. Kubalekile si-understand ukuthi indawo kamoya isebenza kanjani. Sengizama ukuveza ukuthi ziningi izinto ebesizenza singazi ukuthi imphumela yazo iqalekiso besingazi nathi senza nje, besingazi senza, besingazi senza. Amen. Khona ivesi elinye engilifunayo. Okay, sengiyalithola. Awuphi nasizakala bazalwane. All right. Lila kuDeuteronomy leli vesi engilifunayo. So singabe siya kuDeuteronomy. Ngiyawuphi siyabusiseka. Awuphi siyabusiseka. Amen. Awuphi siyabusiseka bazalwane. Ake siyimesele video le then siyenze iphathi elandelayo. Mhlawumbe ama video angifuna abe made kakhulu. Amen.